Wengane zakwethu ake ngibingelele ngiphinde futhi ngingamukelela kuNqambothi Media TV. Ngicela uma ukuthi uyafikelela ikhasi, ngicela wenze kufanele ucofa subscribe, ulike, uphinde ucommente. Inyanga yodumo uDr Kehlelezi usephumela obala baveza izizathu esenza athi uKing Bhaka ulala namanye amadoda. UKehlelezi uthi uKing Bhaka okwenza elala namanye amadoda ukuthi indaba ila kumakhandakhanda oil wakhe. Kodwa-ke ngale ukhuluma kakhulu, ake ngikuphi nansi inkulumo kaKehlelezi eyikhulumela yena mathupha eveza lezi ndaba. Ngicela-ke uma ukuthi uyafikelela ikhasi, ngicela ucofa subscribe bese ulike uphinde ucommente. Nansi inkulumo ulu leyo nto. Umuntu wesifazana akahlonishwanga, amalungelo omntanami athuwani ngawo. Uma ulwa nami ilwa nami, hayi ukuthi siyobamba abantwana amancane, umntwana eze lokhuza ayocheckwa. Ithuwani leyo nto. Ngoba phela ukuphapha konke lokhu umuntu wonke lo othi mayiseyizwile lento ingena kuyena emuva. Nako futhi azalale namadoda, hayi ukuthi uyathanda, yinto akayilanda esimrequire ukuthi alale namadoda. Cha, uthi omunye nibangani, hayi eyokuthi sibangani angikwazi. Mina ngikwazi ukuthi wake wafona wathi ucela sikwebhane ukuze banake le oil yakhe, i-cooking oil yakhe. Futhi akuyona ne-cooking oil, ngiyasola i-baby oil le abamlala ngayo. Wayibona ukuthi ole baby oil kahle kahle mawuyigcobisa inkanda yenduku, umakhanda bangidlokodla kahle ngayo. Uright, makhanda bamdlokodla kahle ngayo. Ngicabanga ukuthi i-right mawuyisebenzisa amanenzi ucansi inkonzo yasekameleni nomuntu wakho. Ngeke le ndoda bayayilala, and mabeyilala akuvumi ukuthi athule. Umuntu abamlalayo akuvumi, isifuba kanaso. Yabona indoda elalwa yenye indoda ayinaso isifuba, khohlwa. Umxoxela into manje athi ngeke ngiyayisho, akuvumi. So vele bayamlala lokho, it's a dark or blue, bayamlala. Ngisaphethe 4 wezinto engingazizwa ngobani, engaloku ngiqambela uNkulunkulu amanga ngithi uNkulunkulu ongitshelile, angitshelwanga uNkulunkulu, ngitshelwe abantu abaseduze kwakhe. Elinye ilanga ukwenze lokho, kodwa uyodayiswa yilowo muntu ohlala naye, lowo mama loyo. Because abanye abantu uhlangana nabo sebadala, ufike uthandana naye somdala, awumazi ukuthi bethandana nobani, awumazi ukhuluma nobani efonini. Be careful. Umuntu wesifazane lo, isiZulu sithi ufa azi. Ngoba uyitshela ukuthi wena ula, cha awukho la, ula, lala. Akekho umuntu othi ebusuku angafikela ubuthongo. Wonke umuntu ebusuku uyafikela ubuthongo alale nya. Umuntu wesifazane akalala ebusuku. Watch out. Ngishiya naleyo nto. Baby oil lo ngikhipha imali zeni nithi niyothenga. Yey. Hey. Bye bye.